Sanibonani. Salamu alaikum. Hayi bafowethu. Ngizolokhu ngixwayisile nje Nkosi yami ngoba hey, siyabona izinto ziyenzeka la phambi kwethu, sibhekile, sibuka. Sisemva komfantu wesivalo, sibuka ngehlo kancane. Lalela ngikutshele. Asikho isithwalo esingenabungozi. Angikuphindele. Asikho isithwalo esingenabungozi. Ngisho mfowethu kungathiwa uzophuza ubisi every day. Ubisi lolu oluthenga esitoro. Kuthi uzoliphuza every day. Lizogcina lukuxakile, sikujikele isithwalo. Bakuthumele ngenyoka bathi izokulala. Bakuthumele ngotikoloshe bathi azokulala. Bakuthumele ngomantindane bathi azokulala. Bakuthumele ngomkhovu bathi uzokulala. Ngoba wena usaliphuza ubisi every day. Ngikhuluma nje ngobisi. Sakhuluma-ke nje ngento ey'nkulu. Ubisi nje uzolithenga esitoro kuthiwa liphuze malanga onke. Hawu, ngaba kusona isisu. La kungena khona ubisi njalo, hawu, ngaba kusona isisu. Ngisho ingane encelayo kuma wayo liyayichila isebeleni, ichila ikhala ingane ingasalifuni ubisi. Ububani-ke wena ozophuza ubisi every day? Ngiyaphinda, asikho isithwalo esingenabungozi. Ngisho kungathiwa wena nje uzohlala nje ugunda i-chiskop kuphela, uthwele nje ngaloko ukuthi uhlale ugunda i-chiskop kuphela. He, yabona uSathane uma esekujikela uzoboshwa. Uma ungaboshwanga uzothunjwa abantu, bakubeke la bazokubeka khona zimile iy'nwele zingasagundwa. Ejele awugundi makuthanda wena, kunesikhathi la bazotshela ukuthi ziyagunda-ke manje. Ngitsheleke uma ufika ejele uthole ukuthi-ke kuthiwa uzohlala 2 months ungagundile, iyophela 2 months inwele ingamilile. Hhayi, ngiyakutshela mfana kithi, asikho isithwalo esingenabungozi. Izwa ngami mina ngikutshela, ngiyaphinda futhi ngithi kuwe, uma ufuna ukubona amehlo esipokwe, ufuna ukubona ubhanana onamathambo, ufuna ukubona inkomo izala, ufuna ukubona inkomo izala inkukhu, hamba uyothwala. Yabona, sakutshela ngento encane ukuthi bazothi phuza ubisi noma bazothi akungameli inwele ekhanda. Abanye kuthiwa bangagqoki iy'cathulo. Okhohlwa ngelinye ilanga umhlaba kaNkulunkulu lo, awadlala amakhaza. Umfazi okuthengela iy'cathulo afike agqokise ulele. Akithi awumtshelanga ukuthi uthwele. Afike agqokise ulele iy'cathulo lezi kuthiwa ungayigqoki. Hey, yakutshela. Makungeyona inyoka, mantindane. Makungeyona umantindane, utikoloshe. Makungeyona utikoloshe, umkhovu. Ngoba umfazi ugqokisile iy'cathulo. Akithi awumtshelanga wena ukuthi yini iy'cathulo ungayigqoki. Umfazi avele athi ha, angeke mina ngifelwe yindoda. Igodole phambi kwami. Njengoba kusebusika nje kanje, angibone nje ngigqoke ngifudumele kusebusika. Bese kuthiwa ngingagqoki iy'cathulo. Hhayi, umfazi uhamba ayoyithenga, angilinde ngilale ngiphathe ubuthongo, afike angifake amasokisi angigqokise iy'cathulo. Angithi wenziwa uthando, ufuna ukungifudumeza. Akazi ukuthi sehlokoza inyoka isemgodini wayo. So bafowethu, yazi kuyahlekwa noma kufiwe. Ngiyanixwayisa ngempela, yekeleni le ndaba yenu yokuthwala, izonifaka ey'nkingeni. Yongena ngengena enkingeni. Yabona lokho kwabona uSawule eDamaseko. Uyokubona ngempela nokwakhweza ikati emthini. Uyokubona ngempela. Hhayi, ngiyayikhulumela nje bafowethu, kodwa sala kutshela sibona ngomopho, basha abadala. Ngiyabonga.